Sanibonani bafundi, igama lami uThembani Mathi. Namhlanje kule sifundo sifunda ngokusimplify. Sinesibalo lana 7x plus 10 all squared. Uma nje abafundi abaningi suke ucanga ukuthi 7x plus 10 squared sibavele bathatha u7x bamsquare no10 bamsquared bacanga ukuthi kuzoba u7x squared plus 10x squared. Cha, ayenziwa kanjalo. Sazi bafundi mangabe kunesibalo sisebracketini sino squared ngaphezulu kusho ukuthi leso sibalo leso siphinda ngaso kuzoba u7x plus 10 times 7x plus 10. Iyo lento ekumele yenze bafundi. Ukubonisa into ongamelanga uyenze. Into ongamelanga uyenze ukuthi uthathe u7x times 7x times 10 squared bese uthi 7 squared times 10 squared. Ayifuneki lento lezi azifani. La noma ngathi abheka kunomehluko la siyahlanganisa le sign le yokuhlanganisa lapha siya times sa multiply, so that's why akufani lokho. Bizoba right if mhlambe bese multiply sithini kususe lokho. Okay, into esizoyenza ke lana ziningi indlela ongenza ngazo. Ungasebenzisa i-foil ukusolve into lena mhlambe uphinde usebenzise i-distributive property. Lana ke sizothatha u7 sithatha sonke isibalo lesi siphinda ngaso u7, sithatha sonke isibalo lesi siphinda ngayo u10. Uma sibhala izoba kanjena, izoba u7x plus 10 multiply by 7. Sibhala u7 ngapha eceleni, 7x ngapha eceleni, bese ngifaka plus bese ke ngizothatha u7x plus 10 multiply nga10, so ngizothatha u10 ngifaka eceleni, ngithatha sonke isibalo lesi njengoba sinjalo 7x plus 10 ngizomultiply ngaso ke. Into esizoyenza manje sithatha 7x times 7x sizothola bani? 7x times 7x sizothola u49x. This is 7x times 10 sizothola u70x. Bese siyathi sifaka uplus lana sithi 10 times 7x sizothola futhi omunye 70x. Bese sithi 10 times 10 sizothola plus 100. Uma kunje sinama like terms ezifanayo ke phecelezi u70x no70x. Uma sizihlanganisa sizothola u140x. Uma uthi uyabheka lana u7x mom square uzokunika 49x squared, no10 mom square 10 squared uzokunika u100. Manje lezi esiphakathi mangabe uziphinda 7 times 10 uzokunika u70. So ukuthi manje u2 times product yalezi esiphakathi okungu7 times 10, 2 times product ka 70x izokunika u140x. Asizibhale kahle 49x squared plus 70 plus 7 sithola 140x plus 100. Kundike sesikwenzile lokho bafundi. Ikhona enye indlela le umpetha ongayisebenzisa esheshayo ukuthi sixazulule lesibalo esinjena ke. Into yokuqala so square lezi ezokuqala. Square lezi balo nazo 7 times 7x times 7x ukunika 49x squared. Bese ke uphinda umultiply lezi zona lebalo lezi eziphakathi kwama bracket bese times ngo2. Kuzoba u7x times 10 kuba u70 times u2. Bese ke uthatha u10 lona uyamsquare times ngomunye 10 ukunika u100. Kanjalo nje soyithola impendulo yakusaba ngabafundi. Sihlangane futhi esifundweni esilandelayo ngokuzayo.